Nkosi, sekuyithuba Jehova lokuba usondele kakhulu kimi ngoba sengisele ngedwa Nkosi. Bonke abantu abanye bangibuka ngamehlo, abanye balalele ngendlebe, abangiboni bakimi ke Nkosi ngoba ongithume kona ngithumela ukuba ngiphilise izingane zakho. Ngiyafisa ke Nkosi ukuba lokho kwaziyo ukuba kufanele ngiphilise ngakho bese ukuletha olimini ngikwazi ukuphilisa Nkosi ngoba abanye bayagula, abanye balambile, bayizinto zonke eziningi abantu bakho Nkosi la. Usithuma ngokushiyana nje ngoba usukufuna sibaphakele ngeindlela ezihlukene. Ngizocela ke uNkulunkulu asondele kumina ngesihlabelelo sekhulu namashumi amathathu anesishiyagalolunye. Ofikile ulandelwa izizwe, izizwe ufikile simuzwile, ofikile ulandelwa izizwe, izizwe ufikile simuzwile, babazane madoda, babazane zizweluke, babazane madoda, babazane zizweluke, ake ofikile abakhuluma ngaye, abaprofeti, babazane wemadoda, babazane zizweluke, ake babazane wemadoda, madoda babazane zizweluke, ake kuyeza uthulekile, awuzofika emhlabeni, babazane wemadoda, babazane zizweluke, babazane wemadoda, madoda babazane zizweluke, uke ofikile umthokozisi, amlandeleni zizweluke, amlandeleni makhosikazi akithi, landeleni zintombi zakithi, landeleni makhosikazi akithi,
bakhonzi abahle, uNkulunkulu sengithumile ufuna ngikhulume ukuzophilisa abantwana bakhe. Ngicela ungivulele incwadi, sebangivulela abanye abafundisi abadala abavula kuqala umfundisi nangulo ufunda kakhulu incwadi, kodwa ngizovula yodwa mina nje. Ezekiel 3 verse 18 and 19. Nangulo mfundisi oyingane kakhulu kunathi, lo mnyama naye kulaba ababili mqadi uyena osangivulela zonke incwadi. Uyezivule zonke, ezivule nekade ezovulwa yimina manje namhlanje nake ezifundeni ke mina ngizovula yodwa nje. Awukhole phezu kwayo. Ezekiel 3 verse 18 and 19. Nxa usho komubi ukuthi wokufa ngokufa kodwa awumiyalanga, awukhulumanga ukuyala omubi asuke endleleni embi yakhe aze aphile, lo omubi uyakufa ekuphambekeni kwakhe, kepha igazi lakhe ngolibiza esandleni sakho. Verse 19. Yes. Kanti wena uma umyalile lo omubi kodwa angaphenduki kubo ububi bakhe nakuyo indlela embi yakhe, yena uyakufa ekuphambekeni kwakhe. Amen. Amen. Ukhona into eyishiwe ubaba umfundisi Ntombela ethi thina bagcotshwa kuncane ukuthi singene ezulwini, ngoba izono zabantu ziyakwazi ukube zibuye zize kuthina uma kwenza ngoba singabatsheli kahle. Ngiyacela ukuthi einkulumweni inkosi yami lekwathi inhlonje mina ngiphatha umkhuhlane ephambakweni zabo bekulahlwe thina. Ngiyacela ukuthi mase ngikhulumile kulokho engizokukhuluma, uma ukuzwa ukuthi kusondela kuwe ungaze wangibheka kabi, incwadi uyizivile ukuthi ithi uma ningatshelwa izono zenu zibe zibuyele kuthina. Ngifuna ukuyisusa ke zibuyele kuwe, ukuthi uma wona ulahlwe ngenhloso yakho. Manje ke lana ke siyesikhulume khona inkulumo engifisa ukuqala ngayo nje ngingakangeni kuyo yonke into engase ngingene kuyo. Kukhona into eyenziwe uThixo ophambi kwethu esimkhonzayo kulezi insuku nje, mhlambe esontweni elilodwa kusuka namhlanje. Khona umfana esinaye la ngaphakathi wakamngomezulu, lo ogcume stage lapha akajumanga ngenhloso, ugcume ngephutha. Bebesebenza eDurban North emzini kababa oseDurban North, wathi uyahamba kothayela melinganisa nje ukuthi indawo ibinga kanani, izenza u5 meter noma u6 meter mekala nje ethi. Wathi uyanyathela ke kothayela, phuthumani nabone esabala ngaphakathi ningilekelele. Wathi uyahamba la kothayela, kwaphela uthayela wase kucaca ukuthi yena akasithele. Mesithela uyafica ama-ring force amila athenga phansi, wese yakuwona ngembambo. Hayi, yabona Shembe umkhulu Nkosi, yabona uma sifa singayezulwini sozilahlelwa nje, ngoba nomubi usondela kakhulu endaweni ekhanyayo. Waya kuyena zafika yangena i-ring force kuyena la embanjeni yaphuma ngala. Ngishayisa uvalo ukuthi ngimbonile ngathi awungivezele, wathi ngathi phakamisa la iphume khona, wathi uthi inhliziyo bathe mase beyifuna odokotela abangayibona la icashe khona,
uvele wayithatha nje Ushembe wayifihla. Ay ngithe ibongo zakhe umafavuko njengedangabane ngathi umhlonzo wenhlwathi abayigwaza manje ivuke manje. Hayi iring force njengering force ingene ngala iphu yamkhipha yona futhi uthi imjikijelile yamthatha yamlahla lapho. Wasinda ukhona kade uhamba la kuhambe kuhlafuna ishengami uqalaza zonke indawo yeyini imisebenzi kaNkuluNkulu esimlandelayo uma engakusizile kufanele wazi ukuthi uzokusiza ngelinye ilanga. Okwanamhlanje hleze izathu zakho ngoba siyona kakhulu phakathi kwaleli ikhaya sinomsindo manazaretha size sibe nomsindo ngisho endaweni engafanele. Khona la ngake ngaphazama khona mangizwe ethi khuzani laba babanga umsindo ngathi umsindo usuze waxaka yena. Ake sigadeni noma ngabe siyajabula noma ngabe siyajabulelana ake sugada umsindo phakathi kwaleli ikhaya. Ma usunomsindo kuze kuthwethula ubobona ukuthi usuphazeme kakhulu ke makuze kusho yena ethi khuzani laba babanga umsindo uyabona kwenakele masukunjalo. Ake nikugadeke ingane zikaThixo noma ngabe mhlambe sesinokujwayela mbijane kodwa kufanele ubuye wethuke mawusuwethu ubuncinze ukuthi akukhona kithi la. Ngoba into ebikhohle ngiyabona umuntu ukuthi ubona amakhono onke sewahamba onke la ekhaya ebesebona ukuthi sekukubo. Lana ke ingane zikaNkuluNkulu uma sikuleli ekhaya sisekhaya la kufanele siphile khona. Siyagula sinezifo eziningi. Kungezona izifo ezilalisa phansi khona ukufa nje umuntu ahamba nako njengohlanya. Uhlanya ukwazi ukuthi luyaphila futhi ukwazi ukuthi luyagula ngoba indlela oluyihamba ingaphezulu kuyanjwa uwe ophilayo. Kodwa uhlanya luhambe indlela engaphezulu kwendlela ehanjwa uwe kodwa ubusuthola imisebenzi eyenziwa uhlanya uyithole futhi iphambene nokade ufanele ukuyenza. Khona abagula ngaleyo ndlela la ekhaya abagula ngendlela ukuthi mawuthi uyambheka ukuthi lo muntu mayephila lento yenzelana ubusubona ukuthi uyagula ukufa lokwahamba nakho. Kukhona ukugula uhleli. Kukhona indlala, khona la abalambile. Kukhona abasuthi kakhulu kwaze kweqa lana siyinhlobo eziningi. Khona abasuthi kakhulu kwaze kweqa ubona ukuthi mesela uyefisa ngathi ngabonakala ukuthi usuthi. Alambe afune kubonakala ukuthi ngathi kulambe yena yedwa. Lana nje siyinhlobo eziningi manje uNkulunkulu mesinika umbhobho usuke engalindele ukuthi kwelashwe wena. Kukhona umuntu oke ukuthi mawukhuluma lembhojeni ethi bebesho kuwe iphutha lelo ethi ubatshelile. Mina mangikhuluma embhojeni ihlobo zikaThixo ngisuke ngingaqonde umuntu kodwa ngisuke ngilapha umuntu ogulayo. Uma kuukuthi awuguli ungawemukeli umjovo enguletha kuwe owuyeke udlule ngoba mhlawumbe usukuya kamakhelwane. Manje nina nisuke nithatha imijovo yonke ebese uthi mawusufikile umjovo kusuthi lo mjovo awuphilisi ube ngibulala kanti uthatha umjovo wena umuntu onomduma wajova wena ungaguli ekhanda bese usufana nokuthi ke mayuyagulisa ke lo mjovo ngoba ujovo umjovo ongoqondene nawe bese uyagula uphuza iphilisi lekhanda kodwa wena uphethwe isisu alizukusiza lelo philisi. Intshumayelo mayikhulunywa la uyizwe ukuthi ayikusizi wena musu ikhomba komunye umuntu ngoba nombani mayela uze ngezifo zakhe musubona intshumayelo ukuthi ibheke komunye umuntu uyeke ukubheka intshumayelo ezekuwe mayingabhekile kuwe idlule idedele idlule ngoba iyamazi umuntu eyakuyena futhi akekho umuntu engikhuluma ngoba ngiqonde abanye ke bakebe wozani zizwe nonke libasiwe leloziko zibage wozani selibasiwe
asiwe lelo ziko aziyalotha ayizani batingayo aziyalotha zonke izizwa yezani batingayo. Kukhona inkulumo ngithi mangikhuluma ngayo bebone abantu ngazuthi ngiqale ngoba sengumfundisi. Intshumayelo ejwayele kakhulu ukuthi ngiyikhulume eqondene nabantu abaganene. Bebone sengathi ngiqale ngumfundisi ngayiqala ngiyinkosana. Ukukhuluma nje lolu hlobo lokuhlupheka kokuhluphana kwabantu abaganene. Wazi wathi umfundisi wakithi wathi inkosana ukube lenkulumo uyikhulume ephelele wonke amakhosikazi akithi. Ngiqonda ukuthi mangikhuluma ngenkulumo yokuganana kungabi khona umuntu obona ukuthi ngiqonde kuye. Inkulumo nje uNkulunkulu akayibeka olimini lami, angazi nami kwakwenze njani, angazi nami kwakwenze njani. Wavele wayibeka nje ulimini. Ngingakhuluma zonke inkulumo kodwa akuze kungavuma ngingafiki kuleyo nkulumo ngoba inkulumo enomthelelo omkhulu omubi esontweni. Ukuhluphana kwabantu abaganene. Kukhona inkulumo esanda nje kusuke enyaweni zami ngiyazi noma isisukile noma isabuyani. Engasho iphakathi ngatshela uNkosi yakazwane ngathi bayahlukana labantu ndaba ezithi. Sengikhulume ngaqeda ngathi mangiqeda ngezwe inkulumo ukuthi ayihlangani ngalendlela engifuna ngayo. Sebehambile ngathi ndaba ezithi labantu ebengikhuluma ngabo ebengikhuluma nabo bayahlukana. Manje ngiyabona sebeqhelelene manje. Kodwa iphutha senhlarisuthini. Hlarisuthi angazi noma bashadile ke bona hayi ukuthi ngikhuluma ngabantu abasaqhelelene bashadile bona ngqo. Kahle futhi sebenengane futhi. Kodwa iphutha elenziwe inhlarisuthi angazi ukuthi ngingalikhuluma kanjani konje kodwa akulona leli engijwayele ukukhuluma ngalo ukuthi abantu abayeke ukola ngasekhaya kuthiwa yini on goal. Acha kulona lelo lama on goal. Kodwa nje mangithi ngiyacabanga ukuthi angilikhulume manje ukuthi lisashisa kakhulu. Kodwa kona mangibheka isithombe sikhomba ukuthi inkosana. Khona inkosana eyathi ngikhulumela ku-23 izolo. Kanti ngibamba umoya uNkulunkulu usethe ngizokhuluma namhlanje ngayibona yakhipha 120 kwabangwa kwathiwa angikhulume ngathi akazi ukuthi ngibamba umoya mangeke ngakhuluma angazi ngilosizoshonaphi. Kodwa okukhulu bakhonza bahle inkulu impi esothandweni. Inkulu ngendlela exakile ngiyafisa kubagcotshwa uma beyikhuluma lenkulumo bazimisela akuyona impi encane. Akuyona nje impi encane yimpi futhi enkulu kakhulu nje. Uma kube futhi vele obala ngabe niyabona ukuphithiza ukuthi laphana akuzwene. Ngicabanga ukuthi umsebenzi omkhulu kaNkulunkulu kumele ehlanganise abantu abathandana ngempela. Angahlanganisi umuntu othanda omunye nomunye odlalayo. Ngoba phakathi kwabo ukujwayela ukuthi kube khona odlalayo. No mama bangene ngenyawo bathi shi othandweni lwengane. Uthi uyakhuluma uthola ukuthi umama ononya olude. Ubusungazi kulolunyawo uzolufinyeza kanjani ngoba ingane yamhlonipha. Bengakafisiki ukufika lapho lento iyangihijeka nje bengisakhuluma ngemisebenzi kaNkulunkulu. Kodwa into mayihlelo limini enye ukufisa ukuthi engazuthi uthi uyayigwema kube yona efuna ukuphuma phambili kanti yenziwa ukuthi yona eseduze kweziko ifuna ukugcumela kuqala emlilweni. Kodwa ake siqikelele noma ngingakafiki kukona ngazi noma ngizofikana kodwa ake siqikelele bagcotshwa ukuthi masikhuluma ngezingane zixabene vele kusuke kukhona eyodwa esuka irong.
wena mgcotshwa qikelela ukuthi yiphe wrong ngoba uzothi uyakhuza umuntu right. Qikelela nje uma elibeke udaba lo wokuqala linde wesibili. Umtshele lokuthi akakutshela owesibili nowesibili efike lande naye ngokwakhe ngoba mase bezilanda lezi zinto zimbili abazilandi ngokufana ubusubona ukuthi omunye uyadonsa omunye uyaphusha. Ngakho kufanele siqikelele kakhulu impi esothandweni iningi kakhulu. Ayincane impela futhi njengoba bebulalana nje ngempela benza umsebenzi obaphoqayo ukuthi bewenze ukuthi basocongana. Ayikho futhi indlela yokugwema ngendlela eshisa ngayo lempi. Omunye wamshaya emotweni behleli naye emotweni wavela waphendula isibhamu nje lezi imoto zabe ezikhiyayo. Amaphoyisa adlala ngabo nje. Uhulumeni udlala ngani? Nina ufuna ninciphe nje uyabona ukuthi nibaningi. Ayikho into futhi akangayenza uma kuba ikhona into akangayenza ngabe useyizamile. Uma elethi nina sibhekeni kanje ukuthi masixabene ulusitshela ngohulumeni udlala ngawe nje into ngeke uzuyibona ungethi naye ehluleka naye ukugwema ukubulawa nje umbona nje naye mefika la ufika nenqwaba yabantu abazomgada bagadi indoda nje hayi ukuthi bagadi ibhubesi. Indoda nje ukuyona suke beyigadile ukuthi akasuke yedwa eParliament ezezofika la egibela amathekisi mengabesaba abantu. Ubusumbona ke ezohlala la ubusumbona ukuthi hayi akayisabi indoda. Usabi indoda nje umbone hamba ile nqwaba nale nqwaba yamadoda kodwa wena uhlala nami endlini uthi musungisaba. Themba yena. Umbone ukuthi udlala ngawe. Umkami wathi ethathelwa imbuzi unkosikazi omdala ethathelwa imbuzi esibayeni. Igebengu zithembo wathi uyakhuluma ezwe imbuzi ikhala idlula emotweni idlula imbuzi emotweni zazila ngaphezulu ka20 kwaba imbuzi ezu18 nezimvu ezu4 bathi bona eyithula wena sizothatha imbuzi ezu4 nezimvu ezu4 kuphela wathi ethi uyabuza ukuthi nizithathelani badoso khahlela isicapha ke sikubulala ufa ayepha amaphoyisa lapho. Waze wakwazi ukushayela mina ucingo kancane wangishayela ngathi ngitshela amaphoyisa athi amaphoyisa ivena ayikho. Shayela waseCranscope athi ivena ayikho. Ngashayela waseNkandla athi akhona kithi. Ngashayela waseGreytown athi Cranscope ephethe. Ngashayela waseMsinga athi akuthini esiphethe lapho. Kwaze kwasa engazange ifike. Uma kube wakhuluma ngenkana akazicabangelanga yena ukuthi bazongibulala. Babezosikhathela isicapha elapha amaphoyisa. Ngoba unitshela into engekho. Uyasabisa indoda ayisabi indoda ifaqala mayizobulala umfazi ithi kubulala nje bisifile yona. Manje asikho isidingo sokuthi enitshela into engekho emenithanda. Ukube uyanithanda ngempela ngabe unitshela ukuthi hlukanani namadoda nihlalele. Nihlale nje noma ethi ganani yena akakazi unibulala kodwa nethi ganani thina ayikhohlwana. Ngoba ngesikhathi sixabana nawe kusuke sekwenakele kakhulu indoda iyafiqhekezeka ikhanda nje mayihlushwa unkosikazi. Ithi yenza konke kwenza isuke isifile. Ngoba iqala ithatha isinqumo ngesikhathi ithatha inqumo nje sokuyokubulala iqala ithathe esayo ukuthi mase ngimbulele lo kuzokwenzekani besithi nami kufanele ngife. Iyeza kuwena isiyazi ukuthi izokuphosa inhlamvu engaki eyodwa inhlamvu esale kuyona. Lona yayimshaya emotweni yamshaya umkhwekazi njengepulpiti kanje. Wathi uyavula umkhwekazi esangweni ethi uzela enganeni wathi evula nje ezala babe lapha ingane yayikubo ufika umkhwenyana ezokhuluma yaphuma ingane yeza waphuma nomkhwekazi weza uthemela wesebona isango lisavuliwe ekhaya wathi uyaphuma ethi uyovala isango. Yesivele yashaya ikhiye zonke indoda ayiphaqa. Hayi indoda inkosana. Shaya ikhiye zonke ayiphaqa. Zavala zonke ikhiye. Yayisi imdonso baqede esifahle nganeni. Fu. Wathi uyagijima umkhwekazi ethi uzobamba isicapha sivuleke. Wathi ebhekile ngawo mabili sasibheka kuyena umkhwenyana na umkhwenyana wafahla wayeka na uphefumula. Kwaphela kanjalo. Uhulumeni uphi lapho uzofika nevo emotweni yami ngiyikhiyile. Uzongenani yena?
manje into ebalulekile ukuthi etshele nina ukuthi igwemeni kanjani indoda kuphela. Uyabona lokho enikwenzayo ukuthi kungazi ukuthi nje ngikhuluma nani kodwa ngiyaniqwashisa hayi ngoba nginenzondo. Manje nanibini kuthathe nikubhekise ngathi inzondo mina ngikwazi ukuba nenzondo nomuntu wesifazane ngizalwa uyena nobaba uzalwa uyena nokhulu uzalwa uyena nobaba omkhulu uzalwa uyena nami ngiyengane zami abantu besifazane nje ayikho into ebaluleke njengomuntu wesifazane emhlabeni. Futhi noma ngingakubuza ukuthi mawucabanga ubaluleke njengani ngeke ukwazi ukungitshela nawe qobo nje. Igolide bebethi igolide nje umuntu wesifazane hayi ukuthi uphethe igolide. Uyigolide yena. Kodwa manje inkinga la ikhona akazazi umuntu wesifazane ukuthi uyigolide. Ubone ngathi kusafanele yofuna igolide. Kanti uma ungasuphathe ngendlela oyiyo uhloniphe nje kuphela ukuhlonipha nje kuphela into efunakalayo. Ungakunaka ukuthi ngikone kanjani mina ngingakona namhlanje kusasa sengixolile ngixole ngempela kodwa uma ngoniwe uwe ngeke ngixole kusasa nakusasa. Ngoba isilonda sakho sifana nesilonda sikashukela esingabhibhi la ungilimaze khona hayi kunzima kakhulu ukuthi kuphole kodwa mina la ngikulimaze khona kuyaphola. Ngoba wena udaliwe wena ukuthi ube nesilonde esipholisayo ngoba wena udaliwe ukubekezelela mina ngoba vele wasuswe ezulwini ulethe kumina akumina ngasuswe emhlabeni ngayiswa kuwena. Wena ususwe ezulwini kwathiwa woza uzongitakula lapha ehlathini la ngikhona thina sasihlalele ehlathini sakhishwa yinina nje nokube sesibona izindlu. Hayi ukuthi thina indlu kulula kabi nje ukuthi ngiyishiye uma sengixakekile ngikushiye nayo. Ngihambe ngisho phakathi nobusuku ngidabula ubusuku akho nune ezoqhamuka kumina ngoba vele izilwane sihlala nazo. Manje zigade wena mase uxabene nendoda ukuthi konje uzokwenza njani ukuze uphephe. Awu Nkosi lenkonzo yavele yaqala ngenhla nje. Bengithi ngizokhuphuka kancane manje ngibona isiyehla ngenhla nje manje akuyona indawo ebengifisa kuyona le. Bafowethu sisemhlabeni silungiselela ukuyezulwini. Inhloso enkulu ayikhenye esihlosile ngaphandle kokuthi silungiselela uhambo ukuthi Jehova mawususikhumbula ngoba vele kulomhlaba sowushiya futhi hayi ukuthi sowushiya kukuhle kusuke kukubi vele ngoba kuyakhalwa kodwa akukhale wena usukuhamba. Wena nje osukuhamba uyazihambela nje ushayele kahle ikhona ubona ngendlela ukuthi la uyakhona kuba kanjani. Umthwalo omkhulu usukusele nabasele. Manje ke kumele uzilungiselele kakhulu umuntu okulekelela ekulungiseni inkinga yasendleleni unembeza. Mawenza ngoba ukwazi ukulalela unembeza ukuthi lento engiyenzayo kayilungile. Kayilungile inkosikazi noma kayilungile kuNkulunkulu noma kayilungile kwabakithi. Kodwa unembeza uyakutshela nje ukuthi lento oyenza ayirong. Awukho unembeza onamanga. Kungaba uyena umuntu uma unonembeza onamanga. Uyabona mangase ngithi ngitshele manje ukuthi udleni ngeke mina ngikubhula ukuthi udleni kodwa unembeza uyazi ukuthi udleni. Futhi na izolo uyazi ukuthi udleni nakuthanga futhi. Mhlambe nokwangesonto edlulu ngakutshela ukuthi udleni. Ngoba unembeza uhlala uneqiniso. Uyabona uma uke walahla unembeza uzilahle wena uqobo. Uzilahle wena uqobo uma ulahla unembeza ngoba unembeza iwona ophethe ukukholwa kwakho. Noma ngabe uqamba amanga unembeza uyazi ukuthi uqamba amanga. Uyabona nje uma ungafuna ukuhlukana namanga kungafanele uqale uhlukane noqamba amanga efonini ukuthi uthi ngisemtshebheni kanti usebuhleni. Ukujime nje impela ujimele lokho ukuphoqe nje ngoba isizathu esisuke sidala ukuthi uthi usemtshebheni usebuhleni usuke wazi ukuthi yini edala ube sebuhleni ngaphandle kwasemtshebheni. Ake uchaze leyo nto nje ukuthi ngisebuhleni ufuna nebuhleni ngizonikela finish. Ngoba yikho into esuke idala ube lapho ungazi ukuthi uzokwenzani. Wena ke usuke nje ekhaya wazi kahle ukuthi uma ukhona waphikiswa omunye taxini yafona indoda ifonele taxini wathi lo ngisazi ukuthi wathi ulaphi
kwase kuqhamuka omunye nje eceleni kulabo abahlala etaxini wathi unamanga wemfowethu usendaweni ethize. Mawucabanga leyo ndoda yophinda imthembe. Ngeke iphinde imthembe. Ngeke nje iphinde imthembe, izohlala ilindele ukuthi makukhona mayifona kukhona ozophendula eceleni. Ngoba nalo wakhuluma kwakuyindoda, nalo wakhuluma kodwa kwakhulunywa nomuntu wesifazane. Umuntu wesifazane wathi ngisendaweni ethize kwase kuqhamuka indoda eceleni. Akazi lo ngale noma hayi abathandanayo noma iyenze njani akazi, kodwa nje gcineni amanga amqhathile nendoda. Yini udlala unembeza, uphikisa unembeza. Mawungase uzinikele ekukhulumeni iqiniso kunembeza noma kanjani uzophuma udakeni. Kodwa ungakakwazi ukugwema indaba yamanga, awukwazi uhlukana nenkinga. Kufana nalaba abagqoka beveza ingingila. Yabona lo muntu wesimame ogqoka eveza ingingila usuke eshayile impi. Ingingila nje awukwazi ukuyiveza uma usuganile. Angazi ke noma ingingila niyayazi nokuyibuka enkukwini. Angithi uyabona ingingile ukuthi ihlala lapha enkukwini. Ayihlale entanyeni. Ehlangenzansi ke uye la kuhlala khona ingingile. Ubuso ubona ukuthi uma umuntu wesifazane uveza ingingila usuku uqondeni. Ake ukubhekisise nje lokho, ulungile ku right awugangile, kodwa ingingile uyivezelani konje? Angisho ukuthi ngoba ungalungile cha, hayi ukuthi anilungile nonke, bakhona abangalungile bakhona abalungile. Eke ngisho kuwena kolungile ukuthi mawucabanga ingingile uyivezelani konje ngoba ingingile yendoda. Uhlose ukuthi umuntu ophambana naye abuka ingingile bese ecabangane. Uright, angisho ukuthi ngoba uyisigebengu, kodwa ukuze ungangena enkingeni azuphuma endlini ukuthi angizungena nenkingeni ngoba ihlo lendoda liyinkinga. Ihlo lendoda nje noma ungaphambana nayo kodwa uyazi mawusuyale ukuthi khona into akayibonile. Uma eseyilandela lento akayibonile awuzungena nenkingeni. Inkingeni bakhokheli ake ngikade abantu enibaphethe ngoba wena ukwazi ukuveza ingingila ngoba isiphika sikuvikile. Angazi noma bakhona nabakhokheli abasafanele ukuveza ingingila, kodwa ke iminyaka iyakuphika lokho. Kodwa ke ake nibheke kulabantu enibaphethe nje make ngene nje ku14 noma uhlangana naye emgwaqweni ukumbheka ingingila ukuthi wena ngoba usushadile ingingila uyivezela bani. Ngoba ingingila ngicabanga ukuthi ye-challenge ukuthi ngicela ukugana, ngicela umendo. Uma usuganile ufuna yiphi indoda manje? Inhloso nje awuqomile, angisho ukuthi ugangile. Cha, ungangibuki kabi ukuthi umfundisi uthesi nje. Ngikhuluma ngengingila nje yodwa ukuthi yona uqobo la uyivezelani. Uma ungase nje uzibuze uyivezela ukuthi ibone ubani ngoba indoda yakho ishiye emuva noma isemsebenzini. Njengoba uhamba nje ku-double itheku noma uya le noma uya le. Ingingila ngoba uyayazi ukuthi ishale nje impi. Uyazi phela nje ingingila phela ukuthi usuku uhlomo omba imbayi nje ukuthi uhlangane nabe emgwaqweni bedubule bhekele. Usuku ufuna ukukhuluma nje kahle, usuku ushale nje ukukhuluma nje. Usuku ufuna uTikTok. Uma kwenza ngoba uvula ingingila. Ufuna ke ukukhuluma bani umfaka kwi-TikTok nje ubuvula ingingila nje. Aziki ukuthi lozongena ezokhuluma ngale ngingila ngemva kwakhe khona isibhamu. Sikhona phela. Kulinde nje lokho. Sikhona ngemva kwalokho. Kukadeni ke lokho angisho ukuthi iyekeni kukadeni ke lokho angisho ukuthi iyekeni ngingila ngoba niyayithanda,
kodwa azi ukuthi ekugcineni nje usempini. Angisho ukuthi yeke ngoba niyayithanda mhlambe kusuke kushisa kakhulu, kodwa azi ukuthi impilo ihlongozayo. Kubeka ke ngoba nizothi oyesibanibani saze safa umfundisi wakho. Cha, yabona imekhuluma indaba sethempelini ngovele ngishisa upelepele khona kuzoshunqa endlini. Mekhuluma indaba ngifunda indaba sethempelini mase ngiyisendlini ngoba ngisuke ngaseyena umfundisi, kusuke senguNdlovu. Maye ekhuluma indaba zasethempelini cosha upelepele ufake emlilweni khona kuzoshunqa nombane ethimule. Angifuni nje nimtshele ngokuthi ngikhuluma ngomuntu ngoba ngikhulumi ngomuntu. Naye ngilwa naye endlini makukhona into ayenza engayiboni kuzwana ukuzwana mangezwana. Kodwa hayi ukuthi ngingabuya ngizoshumayela ngayo, angikule ekhanda. Njengoba nginitshela ukuthi lolu hlobo lwenkulumo ngaluqala ngiseyinkosana, hayi ukuthi ngiqala ngoba sengiganwela. Ngoba babebejike ngiyezwe ngala hayi ukuthiwa kade ukhuluma kanjalo ukuthiwa kathi hey faka upelepele emlilweni. Shunqe kuthimle bonke abantu. Manje ke inkulumo mawuyizwa ukuthi iqondene nawe ithathe, mawungayizwa iyeke, isuka imazi umnini, inkulumo nje injengentuthu. Intuthu idilaya nombane oyizwayo uzothimula intuthu oyizwayo. Ongayizwa kaze uthimula. Akusuthi ke kushunqa intuthu ibhekele ubusuthi wena siyathimula intuthu ibhekele. Umuntu akaqondane naqondana umanazeli la esontweni uNkulunkulu usuke ethi asiphilisane. Asidle thina esilambile. Uma usuthi musukudla, musuthatha ukudla yokunika abantu, ubusuthi lokudla kumuncu, ungazange ukudla. Ufana nokuthi awuthi ngeke Nkosi yami ngoba manje sukukhuluma ukudilayo njengesiyoni idilayo uyeza ukukhuluma sekula phansi kwakho. Kodwa nje isikhathi esiningi njengoba sizokholwa kumele senze kahle ezulwini, senze kahle nasemhlabeni ukuze sikwazi ukufika ezulwini ngomhla uphela. Amen. Abantu bebethi ngiqondene nabo, cha ngiqondene nabantu besifazane, cha. Inkulumo nje mayibambeleleke phela ke ngabambelela, kodwa hayi ukuthi ngoba ngibazonda. Laba bangala babi kakhulu, kodwa yinini okufanele niqwashise. Uyabona uma umfulu ugcwele, umuntu omtshela ukuthi angangena emfuleni, awutshela umfulu ukuthi awusugcwala. Indoda iwumfula, umuntu wesifazane uwumuntu. Uma ugcwele umfulu bani ongamtshela ukuthi akasungene emfuleni? Ungatshela umfulu ukuthi awehle kuze umuntu wesifazane, noma ungatshela umuntu wesifazane ukuthi asungene emfuleni? Ubani ongafanele umtshele nje makuwukuthi ufuna ukukhuluma iqiniso usiza umuntu wesifazane? Ungaluhlupha uye emfuleni, uyawubona umfuluza nengodo vele udinwe usuka phezulu emtshezi. Wadinwa uzophuma enzansi la, uvele usudla indwana usamise kundawo. Wena uzoqhamuka ukuthi uzowumisa dlula umuntu wesifazane ngoba ubalulekile, dlula ke sengumisile. Ubani omnye omisa umfula ngaphandle kaShembe? Ngoba kufanele utshele umuntu wesifazane ukuthi yelekele liyabhubha la ugcwele uza nengodo ima. Ebese umuntu wesifazane engangeni emfuleni. Manje makudinga uqwashisela abantu bobabili ke ngoba indoda iwumfula, umuntu wesifazane umuntu. Ubani okufanele umtshele ukuthi akame noma akangene? Kufanele utshele umuntu wesifazane ukuthi akasungene emfuleni. Ngale mpucuzeko ke nayithole ukubhujiswa, uhulumeni uthi ngenani nini emfuleni, makwanimukisa nje uzowuvala. Angazi ukuthi naye imupha sewuvalile. Ngoba namakhansela safa namanje akakwazi ukwalamulela. Nini uzonilamulela kanjani? Ukhona ngisanda uma kwakubhalwe ephepheni noma babexoxana. Bathi la eNanda, imizi yaseNanda ephethwe nje police station miningi ngaphezulu kwamaphoyisa ngaphakathi police station. Iphoyisa ngalinye liyehluleka ukugada umuzi ngamunye ngendlela imizi eminingi ngayo. Kusho ukuthi iphoyisa ngalinye liyehluleka ukugada unkosikazi ngamunye ke sithi kamakhosikazi amaphoyisa anigadile. Uma ubheka le police station yaseNanda ingakwazi ukugada amakhosikazi aseNanda. Umuzi nje ke ngamunye ke sikhuluma ukuthi umuzi.
iphoyisa lapho station ngeke lizogada yakhe unkosikazi ikhona ipolice station enamaphoyisa angakwazi ukugada umuzi ngomuzi ayikho pho yini ingadilayo iplan yokuthi kuzokwenziwa njani ukuze kuvikiswe labantu ukuthi bengalimali ngoba amaphoyisa avela wekho kukhona abantu abasebenza ePaki no elokhuze ne lahlala khona izilwane zonke mabhubesi neindlovu esiqikwini kukhona ngisho abesifazane uhulumeni akatsheli ibhubesi ukuthi lingamudla umuntu wesifazane uyetshela umuntu wesifazane noma umuntu nje indoda ethi ibhubesi imali qhamuka ubokwenza nje athiphise yena afundise yena ngithi bayafundiswa nabasebenza esiqikwini okwenza nje imali qhamuka ibhubesi okwenza nje imali qhamuka ibhubesi akaze ngasho ukuthi ibhubesi ungamudla umuntu kodwa ibhubesi ligcina lingakwazanga ukumudla umuntu ngendlela umuntu afundiswe ngayo ngebhubesi akushiye ukuthi ibhubesi uhulumeni akaze ahlale namabhubesi phansi athi wangamudla umuntu kodwa mhlawumbe ibhubesi lidla umuntu oyedwa ngemva ka5 years loyo lahlile manje nina bayayisholo nje mabele bethi bazobulala umuntu noma bengasigweba intambo vele intambo usifica sesilele sobabili phansi intambo sesithathe sobabili into engabe yenzeka ngabo lenkulumo ngiyikhuluma okwesibili manazarethu noma mhlawumbe okwesithathu ukuthi into efanele yenzeke uhulumeni emefuna ukugwema lena hayi uthethi bhikishani lapha nenifaka obhemude nenza yonke into cha kufanele nithiphize ukuthi ake sihlale phansi madoda kufanele nalamadoda legxeke lethi hayi akuyona indoda le umuntu wesilisa indoda le suke bedlala nje ipolitiki nje ukuthi basuke bekhuluma ngento zikahulumeni akuyona into yogxekwa le ngoba usuke sefile umuntu vele kufanele kube nje kuhlalwa phansi nani ke at least khulunywe nani cha nina nibona ukuthi ningasindiswa yini ukuhlonipha indoda nje ukuthi noma ngabe indoda ikubambe ephutheni ikushaye ngempama uvela uthi yo Ndlovu wazi wangishaya kancane wakho nje futhi noma usangangishaya nje kulungile yonke into ofuna ngiyenze ngizoyenza shanga la futhi ngirong mpe ungayikhuluma indaba ukuthi uhulumeni uyeza wena uvela ungithakasele nje unginqenge uphakamisa izandla zombili ngibe ngikushayile ngithi ngiyakukhahlela ukuthi hawu kusekuncane lokho ngonile wena nje into ongayenza ngixolele kuphela bambelele phansi into ongayenza nje ngixolele wena ubambelele phansi kuphela kuze kwehla igwebu kumina akekho umuntu oshaya umuntu exolisa ephakamisa izandla ethi konke ongakufuna ngizokukhipha akekho into edala kuvele ezinye izinto niyagoloza hayi ngisho ichakithe lincane njalo golozi nje ngani manje ke leyo nto manazaretha ibhekene ngoba uma kukhuzwa kuba khona abantu abangezwa ukungezwa ke kuvele abantu badalwe ngeinhliziyo ezingefani kukhona into enke ngiyikhuze ngalanga kubafowethu ngithi bafowethu mthana ukhonza ukubulala ngoba nina nikhonze ukubulala isibhamo naso asingaphezulu kwenginaso nenginaso asingaphezulu kwanaso angisho ukuthi nginesibhamu ngokulunganisela nje ukuthi akekho umuntu onesibhamu esingaphezulu kwesomunye futhi asikho isiqhwaqe esingaphezulu kwesinye ngisho uShaka owayemkhulu kodwa wagcina batholile abamcabangelayo kusobala ukuthi sonke siyalingana into okufanele uyenze mawuxabene nomuntu umusujaha isibhamu ake sihlale phansi kukhulunywe ngoba make kwahlala phansi kwakhulunya uzovela kuthina wrong kodwa mase ngilele phansi uyabona nje noma ungangizumbula ngibhekile into yokuqala nje angizubuza ubuhlungu okokuqala nje bese ngiyiyekela ukuphefumula ngisenenkinga umuntu onenkinga wena osuthwele bonke labantu abaphezulu kwami bezobuza ukuthi ubulawa ubani umbulaleleni kufika 50 kufika 100 wabantu babuza mina nje kuphela ukuthi ngifeleni ngibulawa ubani noma ngabe bengikusukelile ngempela usakwazi ukubuya uzotshela labantu abafuna umphefumulo wami ukuthi ushonephi usuyabaleka
ngisho ungabulala ingane le njengoba uyibona incane ingaka kodwa abazofika bezokhalela unina noyise bazothi nje ibulawa ubani awusakwazi ukuchaza akekho futhi ozochaza nowaziyo ukuthi ingane ibiyenzeni akasakwazi ukuchaza ukuthi ingane ibiyenzeni sekufuna ngalo ibulele nje kuphela into okufanele uyenze wena sekukubaleka ukuthi ingane ibiyenzeni awusakwazi ukutshela umuntu omunye wabulala unina wabiza umngane wakhe ngakithi kodwa nje ke igodini ethe uqhela wabiza umngane wakhe wathi wemngane wami awuze sobulala uma uthatha ifa lika baba walinikeza ubhuti uyabona lokhu ukuthi uma umdala ubusuyisa ifa liyasetshenzelwa uma umdala ubuswazi ukuthi konke okwakho noma ungadakwa nje kuze kuse kodwa konke okuphilayo kwakho khona kunjalo wayesethuma umngane wakhe wathi hayi asambe sosoconga namhlanje uzosisuka endaweni ethize uye endaweni ethize asambe somsoconga wathi umngane wakhe ayi ngeke kuyangisinda lokho wesebona ukuthi hayi uyangibambezela lo wesehamba nocelemba wahamba oqhube emahlathini ngakithi ke amabhinqi wathole ehambe engazuthi ayayaluze mekwenza ngoba enqamule endleleni zangakithethi wanqamula kanti ukumfana sekuthiphe ndawo wathi uyaqhamuka unina kwamxosha uma ke ufeselwe ingane yakho ngesikhali ngeke kusheshe ubaleke ngoba uzokuyibheke ngamehlo ukuthi ngiyakuzala ungazitsheli ukuthi cha impela iphezulu kwakhe impela nje izokujuqa noma ngaqhamuka kabi ungethuka nje ukuthi gubhubhune ethi ubona ukuthi usibani cha usibani ungithuselana kanti cha izokujuqa yafika ingane yami umba ngocelemba wakhala ke wakwazi ukumemeza asho ukuthi nakho ngibhubha ngesikhathi abantu ke bethi bhu bephikelele khona hayi ke wathi ucela empunzini kunina kuseleleke flat ke wathi uphuthuma ngejubane hawu bamxosha uthi lo engixoxela mfundisi akwaziwa ngishiya ithambo lakhe ngishiya ithuna wagcina nje ngokuthi egxotshwe nje kuphele nya wathi wangakithi ngeke kodwa ngikutshela ukuthi wathunwa wapi ngoba ngazi ukuthi ngemva kube seyibulewe kwagcina kwenziweni ngethambo lakhe mawuthi uyabheka ukuba kambulalanga unina ngaba kafanga yini ukuzicabangela wena ukuthi lento engiyenza izolungela mina omunye wabulala umfowabo eduze nje ke kwakithi mawuthi nje wena indawo yakithi namawa ke kodwa ngiselapha la ngangikhona wathi ushawunina wambulala uthembulele kwasekuqhamuka amadoda omakhelwane ngoba bayalekelelana ke abantu emakhaya kwesinye isikhathi baqhamuka umakhelwane base bethe umfowabo uyisinga ingane uyabona laba akathe emdala umuntu ephuze kakhulu kunomncane phuza kakhulu omdala wese yabona lelo pharana lasemakhaya base bembamba lo obulele isalukazi base bembamba base bethi wena shaya khwela phezukwakhe wamshaya ke entanyeni wamshaya naye sathi silele isalukazi ekhaya naye welele emhoshini labe embambe khona bathi shaya impela lapho ke eleqina wazi wayeka nokuphefumula balala bobabili sebeyekile ukuphefumula ebanjwe omakhelwane yini ukucabanga ukuthi makukhona inkinga ubusucabanga ukubulala ungaze wazitshela wena Nhlanhla ukuthi unesibhamu 9 layishe 18 yabeki 19 phezulu ubusutshela ukuthi izobulala bonke labantu kukhona abantu abazofika la abanama 9 awu 50 eyakhi yodwa ubaleka uzuyifihle ungabusafuna beyibona kodwa wena ububulala ngoba uthembe yona uthi igcwele kodwa make bafika nje labantu bawu50 bathi bazofuna lo muntu ukuthi ubulewe yini obaleke yakho uzuyifihle ungazi ukuthi uzoyishonisa phi musana ukuthi manicabene nabantu ubusukhonza ukuthi uzobulala omunye bamgwaza kukhona into eyenzeka la Nhlanhla angani noma ngiyashumayela noma ngiyakhulumana nongixolela mangenza into engafanele ngoba nibe nemkhuba ukuthi manje ngikhuluma la kuma TikTok uthathe lezi inhlamvu ezimbili kube izona ovezayo indaba yonke ukuthi bisuka apho ungayivezi
manje lolu hlamvu olulodwa alikwazi ukuyichaza into engiyichazile ngize ngifike kulona lugcina nje sekube ngazuthi uNdlovu uvele wabheda nje mefaka lolu hlamvu kanti lolu hlamvu belusupport inkulumo eziningi ezisebenzayo wena uvela uthatha uhlamvu olulodwa ubusuqhosha ngokuthi ngimfake ku TikTok ubulale bonke abantu akade bezolalela ubabulaliswe nje lolu hlamvu wena oluthathelwa lodwa kanti alukho uhlamvu oluhamba lodwa uhlamvu lusuke lisupport ezinye inhlamvu ukuze likwazi ukukhuluma lichaza into ephilisayo thatha umbeso omunye okwazi omunye la uthi omunye la mfundisi awuthi ke ngikhulume nendaba kuzosuke idleke isikhathi awuthi ngishiye kanjalo lapha uthi omunye umshumayeli mhlawumbe ukhona uthi mfundisi wena kube nethuba lokukhuluma phezulu kwabantu nansi into engicela ukuyikhulume uthi abantu ngazi ukuthi ngizoyinqanda kanjani indaba yabantu besifazane enkosi yami nongixolela kodwa xoleleni nje ke ngoba hayi ukuthi ngiyanizonda kodwa uma kwenza ngoba indoda ilele kwakho awusho ukuthi ilala njalo kwami uyothi ya jabulele lokho kodwa uma kwenza ngoba isiza nameva uqala ukuthi hayi isichitho uthi lona ula mhlawumbe ukhona lemva kwami ngoba owakhona la around uthi wokukhuluma lento abantu besifazane baqoma emoyeni awucisho ngayiyeka le ndaba ibalulekile kakhulu uthi baqoma emoyeni angani noma WhatsApp oqomisayo noma ilokho okunye yini lenenye Facebook angikwazi ukuthi waqonyiswa yikuphi kodwa waqoma emoyeni kuyekeni lokho anishimile ngaleyo ndlela akekho umuntu obaluleke njengomuntu wesifazane angazi ukuthi mawusuqoma emoyeni usukuxakwe yini ngoba maku ukuthi uyezwa ukuthi uxakekile mhlawumbe igazi lakho liyabila hamba epoint kongcono ngoba lokhu enikwenza ukuyabulalisa epoint phela akekho ukukhuluma nomunye iphuma ngena nje finish uthi ke lo enhlanhla uthi ningahleki kakhulu ngoba manje mina ngihlekisa inkosi yami uthi lo baqomana emoyeni nale ndoda le ndoda leyathi ngikuthanda kakhulu wena kade ngakubona la ku Facebook ukuthi umuhle nalo wesifazane wathi unami kade ngakubona abazana ababuzene ngishibongo mhlawumbe umfowabo ngikhuluma ngomuntu owayetshelwa umuntu ubukhoma kade ngakuthanda nalo wathi kade ngakuthanda wathi hayi ngona ke utholele imali wesethi fu u2000 eseluleni ngithi khona iselule esendi imali fu u2000 hayi ake uhambe uyokweluka eyeye ngendlela omhle ngayo hayi ecisho zangikhohla lezi inkulumo manje uthe sajabulele lo 2000 ukuthi kuthiwa kokweluka angazi kwadlula isikhathi esingakanani ngizange ngimbuze ukuthi kwadlula isikhathi esingakanani waphinde waphosa omunye ayimncane lo noma ungawudla lo nanko omunye 2000 fu akasebenzile ujabulele nje ukuthi hey ubuhle bami buyangisurprise thola 4000 ngobuhle bakhe nje umuntu obaluleke ngendlela ukuthi ngeke ungitshele ukuthi umuntu wesifazane ubaluleke njengani nawe umuntu wesifazane nje ngeke ungikalele ukuthi umuntu wesifazane ubaluleke njengani ngoba ngiyazi into ebaluleke njengomuntu wesifazane angiyazi nje impela mhlambe nini enifunde kakhulu ke eniyeni kwazi ukugrisha la mhlambe ungayithola enye into engaphezulu komuntu wesifazane kodwa mina ngiyazi uzoqoma emoyeni nje awuthe sathi ujabulele lo 2000 kwaphinde omunye futhi fu wathi hayi ngeke laba abanye hayi noma ngabadla nanku ukweluka jabule he oba njengempangela impangela ayifuni inkobe zamahala pangela ishaka bili kathathu bisiqalaza ithi inkombose kababa ubani ochithela umbila la wena ke la ishaka ujabulela ukuthi ubhekwe iflagini wesesuka esithi hayi lo 2000 engikunika wona hayi awugibela uzela ngeke ngilisho ke leli dolopho wathi awugibela uzela ke sobona namanje bukhoma hawu kwatatazela okunkunzana kwalingisa ama briefcase adonswayo sekujabulela ukuya kuleli yazwe lisemathafeni ungaliqala nje ngeke ngilisho
wahamba ukugibela iGreyhound hayi kwasekudonsa kuyayibona iGreyhound mayiphikelele khona ke emathafeni ke into engezela iphikelele khona ishona ivumbuluka yafika la yakhona yafika ukuthi yafika ngo5 ekseni ungaqala ke nawe ukuthi kwakulapho kodwa kusho wena ngeke ngisho mina wafika lapho uthe mefika yayibuthisa lapha iGreyhound yabuthisa yayisima ithe ima yayisiphuma insizwa lapha emotweni isiya kwiGreyhound lapha ngendla yayisifika kwasekuphuma ngiyabona kwasekukhulume kwaqeda la ukuthi igqokeni isikhwama sinjani yathi ifika nje lensizwa yayiwuka isikhwama kwehliwa kuphikelelwe emotweni lapha la ipake khona thema ufika emotweni imoto yayisikhuphula amahlombe uyabona lezi imoto zanamhlanje nake ziyayivula mayike yambona umuntu esondela ivele ivule yayisikhuphula amahlombe imoto uyavula wasithatha isikhwama wasiphosa phakathi wesivala base bengena kulezi icapha eseduze yadrivelwa le ndoda yayisivula isicapha wangena uMessi sengabe yayisiyazini ukuthi uMessi sibani wavuya mvulela yavala nayo yangena ngala angazi ke phakathi bakhuluma bathina ngizange ngimbuzisisa umshumayeli yayisihamba yadonsa le moto iphikelele eteze emfushane yazibona lezi iteze equbile la gijima khona umayina wodwa ayikho ingane kulezi iteze umayina wodwa nje okhona yafika khona le Greyhound le moto yayisifika ithe mayithe sangweni lavula isango kwangena afika ngaphakathi savula isitezi bagibela isitezi bangena phakathi hayi base bekhombisana ke uthi ke indoda yamkhombisa ifridge yathi leli fridge ungalivuli leli idla konke okuthanda kodwa mina ngisathi khulukuqu kancane hayi umuntu omnyama ke noma emupha kathembekile mhlambe nama ngithembekile kwesinye isikhathi wahamba lo uthatha lendlela akayithathayo uyabona omunye kuthiwa wakho wathi angalivuli angayivuli indishi kanti ikhona igundane walivula umuntu akathembekile walivula laphuma igundane methu uyafika umlungu awuzange uthinte la wathi cha wathi asivuleke bambe ethi bayavula igundane lisekho wathi umlungu uvulile naye lo muntu le ntombazane yalala kuthe makushaya ikhathi zantambama cabanga ufike lapha ngethuba za mhlambe kwaku6 ke ngoba ibhasi wathi yafika nga run about after 5 kusho ukuthi ke mhlambe kwase ngoba uthi kwase kwamadina hayi wabona lo ntombazana uthi hayi phela ukube lo muntu ukhona ngabe sesilusinile lo ludwendwe lwethu kade ngeluhambele ibanga elide kangaka manje lo muntu akabuyi namanje hayi yadila esiluvula ifridge methu yalivula ifridge ufica amakhande intombi agcwele la lo angikhulumi inganekwane noma Nazareth angizange nje mina ngize ngikwazi ngisho ukukhuluma inganekwane ngisho ekhaya ma ungacabanga ukuthi ngiyakuxwayisa noma ngikhuluma into engekho sorry uthi wafica umeluko ugcwele ifridge lo wakhe na ukhona la efridge uthi wakhala wabambelele ekhanda washiya yonke into abeyiphethe wagcwala indlu uthuswa yileli khanda phela kalamakhanda akawafica le fridge kuleli fridge okuthiwa ngalivuli leli usedlile wazenelisa kulona uyabona manje ukuthi uselangazelele manje item akho umuntu ke manje usiyachema ke wehlu yenyuke eflatini ungalijabulela iflat ongazange ulazi ukuthi lakhiwe ubani indlu nje uma umuntu wesifazana ungayijabulela indlu noma ngabe uyogana ungayifuni indlu ongayazi ukuthi yakhiwe ubani fakwe endlini nomnakwenu wisidalwane wena akakufake ukuthi uroom ebese uphume naye semthamba baba cha usungangikhombisa isiza sami ke nami uzohlala lapha njengomuntu oqashile kulendla akakufake kuyona uma kuukuthi ukufake engayakhili indlu kodwa nje phuma nje ngalangena ngala uphume ngala ufuna isiza sakho okuyisona ozophakela kusona umakhi la uzothi khona kwakho hayi ukuthi ujabulela istage nje uthi sekukwakho waphuma ekhantsha lapho mase ngaphandle indonga zingangeza sebuhleni ufuna ukujomba akujombeki wakhala ugcwele iyadi ufuna ukuphuma akuphumeki esangweni kuvaliwe phela iremote
ngeke ngikutshela ukuthi wazi wajomba kanjani kodwa umuntu wesifazane ngiyamazi ukuthi uyakwazi ukwenza yonke into uma esebalekela ukufa. Angimazi ukuthi wajomba kanjani kulezi indonga ezingaphezulu kwezasebuhleni. Wazijikela ngale. Mase ngale uthi wayemisa imoto njengohlanye engene emgwaqweni omkhulu ethi ye uthi kwama umfazi omlungu nendoda ukuyibona bammela wakhulukudela phakathi. Ushiye zonke izinto lezi kade ehamba nazo lapha akaphethe lutho njengoba ephakamisa izandla nje nawe uyambona ukuthi engaphethe lutho. Bangena phakathi wesebuza umlungu ushonaphi wathi ngifuna ukuye eNatali. Natali lamthatha yamise renke yamabhasi mefike ebhasini uyafika irenke eNatali ibhasi leNatali alikho khona eliye Cape Town kodwa ngizange ngisho njalo ukuthi liphi idolobha uzozishololo wena mina nje ngizange ngisho angazi ukuthi kwakukuphi ngifuna eliye eNatali kwathiwa alikho eliye eNatali kukhona eliye Cape Town wathi nakulona ngifakeni bamfaka kwelase Cape Town mefika kwelase Cape Town ethu yabaxoxela abaphakathi bavele bamthatha bomfaka eback seat lapha phansi kwempahla bawisi ikhwama zonke babeka phezulu kwakhe bamfihla ngixoxela umshumayeli ola mayengekho la kungabe izizathu esithize kodwa ufanele ukuba la yena wexoxelwa yile ntombazane ebukhoma yembozwa keqedile ukwembozwa yayisiqhamuka insizwa yangena kulo kudu ebhasini ka iyamfuna phela manje la etulini iyacabanga ukuthi njengoba ngamboni nje lapha kusho ukuthi ubalekile manje usemabhasini ngoba ufike ngebhasi ayangambona ukuthi akwelaphi ikhwama zitakwe phezulu kwakhe yayisiphuma ithe mayiphuma uthi ke bathi abantu baleka wedriver ngazi ke noma udriver wasuswa yibona abantu noma wasuswa isikhathi kodwa nje izwi lithi bathi baleka wedriver suku driver washawukhiye wangena indlela ithi yakhokhelwa abantu etaxi ebhasini iphikelele phi eCape Town egcwala intaba yathafaza emaye eCape Town ngayifika eCape Town imap lomfantini iphumule wena umhambi wezwe kuthiwa yenze njalo angikaze ngiye mina kodwa bathi yenze njalo yafika yami eBloemfontein wayesehliswa wasekuthiwa ayike nanti eliye Natal wesefakwa kulona ke esekhokhelwa futhi wahamba wazi ufike eNatal okuyena owaxoxela lo mshumayeli ukuthi awutshela abantu besifazana ukuthi abayeke uqoma emoyeni qhubeka ke wena ngoba unenzuzo mhlawumbe oyitholayo angazi kodwa othandwa uNkulunkulu akayiyeke leyo nto ngingathethiswe ezulwini baba ngigade sengikhulume yokugcina indaba lena ke yokugcina kwakukhona ke la around ngeke ngisho ukuthi la ebuhleni kodwa kwakukhona la ungabona nje ke noma ungathi la uzofika emanzini mtoti noma ungathi la ufike eBluff kodwa khona la uthi ke akakebelanga Greyhound ke lapho ngathi bayathathana nje nabo kodwa kusuka ko Facebook bathathana bayisana nje ke nakhona kulezi indlu zala kule ndawo yalelizwe nayo ehamba omayina yodwa ungayibheka nje umhambi wezwe ukuthi konje mawudilala yipi indawo around ehamba omayina yodwa ungazibonela nje ngeke ngisho ukuthi laphi kodwa yona ngiyayazi nami uthi bahamba ke baye bangena endlini khulu ukuthi mase bephakathi hayi kwasekuhlalwa ke kosofa laba bakhulu yayi uthi yayisisuka indoda yahamba yongena ke kulamabhavu lawa jawuzayo lawa agwedla lawa geza wona adumayo yagwedla ibhavu kungena indoda uhlelo unkosikazi ulinde na ukuthi angene naye ngiyabona ukuthi ke ibhola bazolikhahlela ngemva kwalokho ngoba babe ngakalakhahlela uthe meyiphuma indoda kwase kungena yena yayisilala indoda kulo mbhedana yakhona leyo lapho nje emakhoneni yalala indoda wanaye wajawuza
uthe mephuma waphuma indoda ile hawu wabe sathethe uyadilaya ndoda awuleyo hawu wathi uyahlala uyasukuma indoda ilele nje flat ikhona obudala ubuthongo cha phela sekuyithuba manje lokuthi unompempa shaya indwele cha leli indoda uthi kwathi kusuka kwakuvele kuhlehla uyabona lezi indonga lezi ema-wardrobe lawa wakhe wodongeni yini built-in built-in yavula icapha yathi gengelezi kwase kuphuma indoda lapha ya efana nalele la nse iyakhona le iyaphuma le yalapha yayisiphuma yayisithi hayi ke akube njalo umbhede lo wethu khona la kulele khona lo zasha balikhasela ibhola lele lo baze baliqede ngithe lokuthi nje ngincokola ngizange ngikwazi futhi le kwathi inhlobo mina ungahleka nje mangihleka kodwa mina ngikwazi ngincokola lento engiyikhulumayo honest ngesingisi uthi walikhasela lelo uthele qeda khona wesesukuma esebuyela kwi-wardrobe wavala kwesivuka lo wavuka wahlala ngezinqe cha kangasho ukuthi wavele wayithulela njengentandane wathulela nje wadilaya lo uyesaba ukuphuma phela nangu umngani wami manje usahlela ngimazi noma nawe ufuna ukubuyela ensimini yini wadilaya waze waya ngasemnyango wabona ukuthi akangikhuzi noma ngeke ngasemnyango waze washaya ikhona wahamba shwe waze ufika la eqhamuka khona wafika wamxoxela lo mshumayeli uthi lo mshumayeli labantu abangakithi bangitshele bukhoma ukuthi angitshela abantu besifazane ukuthi abayeke ukuba yinala ngiyazi ke anizwa nizongixeka ningiqede nizongihlephula ningiqede nje mase ngiphuma la nithi azange asho lutho emadodeni kodwa mina engikwaziyo ukhuza umuntu ukuthi engangeni emfuleni awukhuza umfulu ukuthi awusumukisa umuntu noba ngabe uyabamimilita impela ubathatha ngisho ebhasini kodwa awukazi uvinjwe umfulu abantu abamayo kubekwa amasayini ningasondeli ugcwele umfula kushayelwa nindweba ukuthi ilana ezakhona umfula ugcwele akaze kuthiwe yima umfula abantu bayawela manje ukuthiphisa mina kwenu nina ningibuka njengomuntu ohlasela nina ngisoze nganihlasela mina abantu besifazane ngibathanda njengoswiti ngisazokanwa kophela inkomo ibona ongithandayo engacupha nje ngiseduze kwakhe maye khona nje ongithandayo hayi angacupha nje uma engithanda mengangithandi ke nama ngumthandi kodwa uma engithanda nami ngiyamthanda angacupha nje ke mhlambe ke kothi la kusuka khona isidumo mhlambe siqondana kodwa into kufanele yenziwe uNkulunkulu akaqondanisa abantu abathandanayo akasuthatha uhlanya liqondanise nomuntu ngoba kubulawana nje basuke sebebanga ubuhlanya omnye ehlanya omnye ethi ukhuza ukuhlanya akuhlanyekeze ethi umuntu uhlanya uthi ngiluvale kanje umlomo akasebenze nje uNkulunkulu noma ufuna ukugana hamba uye kuNkulunkulu futhi inkosi angiqondanise nomuntu ofanele mina nalona naye esho kanjalo uma usafuna ukufunda hlukanani nokukhetha abantu basesikoleni bangihlasela kulokho ngalela langa abanye bathi ngibahlukanise namadoda ngale langa bathi hawu umfundisi usathi usihlukanisa impela nabakhwenyana uthi abaye kusilobola angisho ukuthi yekani kodwa nje musa ukukhetha umuntu oyale wena ukuza neno uNkulunkulu akabuse senikuzwile Siyabonga amazwi amnandi esophe umfundisi wenkosi inkosi izingosisi